Sanibonani. Yeah, right. Asikhulumeni ngamanzi ne. Phela angeke uthi uyathwasa wena noma uthi mhlambe ulungisa imimoya yakho kodwa ungaze wayofika nasemanzini noma mhlawumbe uhambe isikhathi eside ukwenza lokuthi uyalungisa ungayi ukuvakasha emanzini. Right. Ngisho noma sekuthiwa umntwana akanayo imimoya yasemanzini. Right. Mhlawumbe sekuthiwa hayi wena eyakho kakhulu idonse entabeni noma kuphi umntwana mhlambe uphakamisa umnguni emanzini ufanele aye isigaba sokuqala sokulungisa imimoya yakhe because of zintathu le gaba lezokuya emanzini. Right, ngizochaza manje. Ufanele kahle even if umntwana sekalungisa umnguni, right, sekuthiwa mhlambe akabhekisanga kakhulu ezintweni zamanzi, gobela fanele amhlambulule umntwana. Right, ethi makasekacedile ukumhlambulula ngaphambi kokuba mfake ibomvu ufanele amise emanzini emfuleni ayomhlambulula khona. Right, kodwa futhi lokho akusiyinhlambuluko mbamba. Right, isizathu sokuthi sifanele siye emanzini uma sisaqala mhlambe singena le ndlela sithi silungisa imimoya noma siyaphakamisa noma siyathwasa, ingoba vele uma sekuthiwa umuntu unesiphiwo, right, shuthi lo muntu unawo umndawe, right, umndawo whether u-active or awusi-active, whether umndawo uzofuna ukuthi mhlambe aze achubeke ngawo angenelele mhlambe aze agcine ayoparula noma yenza izinto ezikanjalo zokulula umndawo. But uma unesiphiwo kushuthi umndawo ukhona kuwe, right, never mind ukuthi mhlambe uzoba se-background kuphela wena ugcine ngokuthwasa umnguni, ugcine mhlambe ngokulungisa isithunywa, right, ungasangeneleli kakhulu ezindabeni zamanzi. So that is why umntwana ufanele esigabeni sokuqala sokulungisa imimoya yakhe ayojika kuphi emanzini, especially emfuleni. Kulapho siqala khona ukuhlambulela umntwana izindlela zakhe, ukumkhanyisela izindlela zakhe. Ingoba lo mndawo lo angithi ngithe umuntu onesiphiwo kushuthi unawo umndawo ngoba umndawo yiwona osinikeza isiphiwo sokwelapha. Yes, and mangithi umndawo angikhulumi ngalo enemlanda mhlambe maseniyoparula noma nenza okunye kweni lapha emanzini, ngikhuluma ngomlikazi wamanzi. Right, and mangithi umlikazi wamanzi ngisho umlikazi wamanzi wonke emhlabeni, isithunywa samanzi, asisho njalo, samanzi wonke emhlabeni, eSouth Africa noma ikuphi, ngikhuluma ngaloyo. Right, ngoba khumbula wena lamanzi ayahluka, endaweni nendawo kuba khona umlikazi wakhona ophethe, ibese kuba khona nabanye abanani lapho banamaplotanyana khona lapho. Yes, kungenzeka wena uzitshela ukuthi mhlawumbe umlikazi wasemanzini athize uyi-1, right, umuntu oyi-1, kanti no, ukhona obaphethe laba abanye. Uzwe sekuthiwa umntwana mhlambe unenkosi yasemanzini, umbathwe inkosi yasemanzini athize, shuthi lo muntu lo uneplotanyana lapho emanzini. Right, lento ifana nalana manje emzini, ukabona uthi uhlala mhlambe endaweni ethize kodwa la kunemizi eminingi ehlukahlukene inabaphathi yabo. Right, you understand? That's how it is. So asikhulumi ngalo mase sithi umndawo lo osinikeza isiphiwo, no, ukhona mkhulu umnikazi, isithunywa lesi, right, esisebenzisana nomdali, esithi umntwana uma sekazalwa sekanikezwa isiphiwo uyo decide ukuthi no, lo uzoba umelaphi. The reason why fanele size siyojika emanzini ingoba umuntu osinikeza isiphiwo sokwelapha uyisithunywa samanzi. Sifanele kahle siyenzani lapho? Asiyohlambulula njengoba ngikutshela, siyoregister to say yebo, nami sengikhona manje, mlikazi wami sengiyaqala ngilungisa izindlela zami, ngicela ungikhanyisele, nami angimakhiwe lapho kuma-register. Yes, uyomakha i-register to say nami sengiyangena kule ndlela le, ebo ngiyavuma, uphakamisa isandla.
right? So i-level 1 yokuya emanzini emfuleni kahle kahle asukuhlambulula ukuyoregister, it's for grounding, right? Siyogrounda laphana kahle kahle, it's not necessarily for cleansing. I-cleansing ilandela kwisigaba sesi-2. Lo mntwana sekacelile manje, uyile wayoregistara emfuleni lapho, right? Abanye besithunywa mhlambe lapho bafanele bamiselwe namaladi, right, bakhanyisele izindlela. Okay, so uregistarile wena, sowuqalile uyalungisa imimoya yakho, ubhizi ngayo, kuba nesikhathi lapho ufanele ke manje ubuyele lapho emanzini, unandi uvakasha emanzini, unandi uyohlambulula emanzini, mhlambe makuba khona okunye kufanele ukwenze ukulayezelwa abantu basekini, uyokwenza lapho usalungisa izinto zakho, uya-understand? So enye into enifanele ni-understand yile ukuthi angazi why nithatha izingane nizisa emanzini ajulile kwisigaba sokuqala. Really it's unnecessary, right? Amanzi omfula ngisho noma angaba mancane angafiki nasedolweni, kodwa abe sendaweni lapho kunomfula khona, umuntu olungiselela ukuphakamisa imimoya yakhe uyawasebenzisa, azomsebenzela, because esigabeni sokuqala kahle kahle masiye emanzini asiyeli ukuthi lo ayosithinta or siyomthatha or sokhuluma naye or kowenziwani lapho, isigaba sesi-2 leso, right? So esigabeni sokuqala it's really unnecessary ukuthi uhambe wena uthi uyofuna amanzi ajulile, afike ekhalweni, afike entanyeni, uyoziklinya ngamanzi, you understand? Isigaba sesibili leso. So isigaba sokuqala noma ngisho ungathola amanzi amancane angasho lutho, ukuthi mawubheka ubone lapha phansi kube lula, futhi ufake isandla singene singangeneleli, as long as kusemfuleni, as long as uzongena lapho ushiye insila yakho, lamanzi kuba khona lapho ahlangana khona, umlikazi uzodibana lapho nensila yakho. Okay, that's what it is. Abantu abayi-understand leyo, hence bazokhuluma ngamanzi ajulile. Umntwana sekasabuke emfuleni manje ngoba usabulungisa imimoya yakhe, ngoba kuthiwa kufanele aye emanzini anjani njani athusayo. Really ku-unnecessary lokho, asikho nje isizathu salokho. Okay, so fine, siyaregister emanzini sisaqala, sithi siyathwasa noma silungisa imimoya yethu, right? Ibese sesingenile kanjalo, kusho ukuthi fanele sihlale senzeli, sivakasha emanzini. Yes, kaningi sonke vele siqala khona emfuleni, isicalo esihle leso, right? And then ibese ke lapho umntwana wesithunywa sekakhulakhulile, mhlambe sekahambile amanzi omfula, loyo esigabeni sakhe asithi sesithathu leso sokugcina, umntwana lo nesithunywa nje singasho lutho, isithunywa nje, right? Ukuphothula kwakhe amanzi afanelekile, amanzi wempophoma, right? Kahle kahle amanzi wempophoma amanzi wesithunywa, kodwa futhi ngoba amanzi okwenzani ahlalisa umoya kahle, abalansisa ama-chakras wakho, right? Sithi ayenzani, kusho ukuthi lo muntu lo kahle kahle umoya wakhe sowuchumile, right? Uma sowuchumile umoya wakho, kusho ukuthi manje sowenzani, uzowuhlalisa kahle. Angithi umoya siyawudonsa, ibese sesiyawubona manje sowuvelile umoya walengane, angaya ke empophomeni ayowuhlalisa kahle, right? Mase sithi ubalansisa kahle ukuthi lo moya ukhona ukuconnecta kahle, right? Impophoma. And then bakhona abayisebenzisela ukudiliza impophoma, kahle kahle siyokudiliza, right? Kodwa ke uma umuntu anawo amandla wasempophomeni leyo thizeni, noma kuwumuntu nje onamandla, onesithunywa samanzi, uyakwazi umdiliza umuntu ngempophoma. But umuntu kahle kahle before afika empophomeni kufanele ngabe lo muntu uhlambulukile ekhaya, mhlawumbe sekangene amabhavu, wasiklina ngaphakathi nangaphandle, right? Njengoba ngishilo futhi sekayihambile le ndlela le elungisa, manje sekayohlalisa kahle, sithi umntwana ukhulile manje sekayongena endleleni yakhe yokwelapha, right? So kusho lo mntwana njengoba ngishilo sowungenile lapho, awusastop kuye emanzini, ufanele ube nesikhathi lapho uzoyovakasha khona. Kodwa nakhona akufani,
uma wena imimoya yakho ingadonisi kakhulu emanzini, mhlawumbe umntwana sentabeni or wakuphi lapho, kuyenzeka mhlawumbe emanzini ungayi njengomntwana ukuthi unayo imimoya yasemanzini. Mhlawumbe mawuyile wena every 3 months uyaya, kuyalunga lokho, even 4 months, even twice a year, wangabi nenkinga. Alright, and then sikhulume ngamanzi wempophoma, ngithi ahlalisa umoya kahle. Umntwana wesithunywa makasekakhulakhulile, right, ufanele aze ayofika empophomeni, right. And then bese-ke kuba namanzi wani, kahlahle ukudiliza, sidiliza still emfuleni lapho amanzi ame khona, kulapho sidiliza khona, ibese lapho amanzi ahamba khona, kulapho sihlambulula khona, mhlambe sivule nokunye lapho. Alright, bese-ke kuba namanzi olwandle. Amanzi olwandle yebo ayadiliza wona, futhi ayayivula nenhlanhla ngoba kusemzini mkhulu. Alright, kodwa nalo ulwandle alimfunisisi kahle umntwana ukuthi akanayo imimoya yalapho and usadinga ukuthi adilizwe, usangcolile kakhulu. Right, but if unomntwana mhlawumbe unomsamo ongcolile kodwa futhi lo mntwana unamakhosi, uyakwazi ukuyomdilisela emalwandle. Alright, bese-ke kuba nani, isiziba. Isiziba yebo amanzi ajulile lawo. Right, isiziba senza wonke, siyadiliza, siyakhanyisa isiziba, futhi isiziba siyakulwela nezitha zakho. Right, isiziba for umntwana amakhosi amakhulu kulapho yena ayobhalansisa imimoya yakhe khona. Ngithi into wesithunywa ubhalansisa empophomeni, umntwana wamakhosi kahle kahle, especially amakhosi amakhulu, imimoya yakhe ibhalansisiwa esizibeni. Angeke uze uthi wena uthwasile waceda ungakafiki esizibeni. Alright, that's how it is. Isigaba sokuqala siya register, bese sisalungisa esigabeni sesibili, sinande sivakashe emanzini, bese omunye nomunye kuya ngokuthi imimoya yakhe idonsa kakhulu kuphi, ufanele ayophothula lapho sithunywa empophomeni. Onamakhosi or amakhosi amakhulu uzophopho, ufanele undlule esizibeni, even though mhlawumbe ungafuneka nasemalwandle, but esizibeni ufanele undlule khona. Right, yes. And then enye into la bengifuna ukuyisho, ile point le bengitshela ngithi bengifuna ukuthini nala, emfuleni. Yes, siyawathanda amanzi, sizwe abantu bathi kuyageziwe, sifanele siye emfuleni. Please note, umuntu aqaphele, yebo fanele size siyofika emfuleni siphile khona, but make sure that before uzoyofika lapho uqale ngamabhavu, uqale ngokuzidiliza. Right, uzigeza kuphi, ngaphakathi, usihlambulula ngaphakathi, usihlambulula nangaphandle. Mangithi ngaphakathi ngikhuluma ngezinto ezifana nokuphalaza, izinto ezifana nokuphuza izimbiza, mhlawumbe uma kunezinto mhlawumbe zikuphazamisayo eziphila ngaphakathi kwakho, amadliso nani. Uqale udilize kuqala ngaphambi kokuba uye emfuleni. Right, le ifana nani, ifana le ukuthi umntwana sekaqalile uyalungisa, sekakhonjiswa isiziba, kodwa lo mntwana usengakakhuli kahle. Ibese yena uyakhala, hayi bangifuna esizibeni, bangifuna emalwandle, akasabambeki. Bangifuna abantu abadala. Lalela, abantu abadala bangakhombisa isiziba, bakhombisa ulwandle, bathi uyafuneka lapha, but it doesn't mean ukuthi ngaleso sikhathi ulungele lokho kufanele ujampe uye lapho. No, you must say okay fine, ngoba ngifuneka emalwandle nasesizibeni but ngisengakahlambululi kahle, kusho ukuthi fanele ngiphushe ngokushesha, ngilungise ezinye izinto ezifanele ngaphambi kokuba ngihambe ngiyofika laphana. Asindaba zokuthi ufanele manje wena uthwala amabheki ugijimele khona ngoba nakuwena uyabizwa. No, ayisebenzi kanjalo, ayisebenzi kanjalo. Just like enye nenye insebenzo, uma izokhalelwa insebenzo siyabheka ukuthi ingabe, ngoba angithi siyazi ukuthi okay le insebenzo maseyifuna kusho ukuthi lo mntwana fanele ngabe sekayenze 1 2 3 4. Uma ungakayenzi 1 2 3 4 kodwa le insebenzo iyakhalela, no, asikuthi ufanele ugijime uye lapho, ufanele ulungise le insebenzo 1 2 3 4 ngaphambi kuba uye lapho. Alright, yes, nibheke leyo nto le, niqaphele kakhulu. Umuntu angathi ugijimela izinto ngoba nathi ziyakhalelwa, kodwa uyazi ukuthi kukhona step number 1 number 2 angamenzanga, unizolimala.
iyona leyo elimazayo kakhulu futhi nokugobela niyabalimaza. Right, yeah, that's how it is. Indaba yamanzi injalo, okay. So fine, angithi nanoma ungenaso isithunywa samanzi, mhlawumbe ungasumntwana ozoyophila emanzini, uzoya emanzini ngokuyophetha khona ngoba sicala khona intwaso injalo kahle kahle enhle, kodwa futhi uzoyophelelisela lapho abantu bakho baphethe khona kakhulu. Right, injalo umntana amakhosi amakhulu uzoyihamba yonke inhlobo yamanzi, okay, hamba inhlobo yonke yamanzi, futhi wena egcineni kuze kufuneke nensebenzo yasemanzini, kunensebenzo, rituals zasemanzini ezizofuneka kuwe. Ungakawayenzi lawo ma-rituals lawo, shuthi wena usengakacedi uhambo lwakho. Alright, yes, yeah, into bengifuna ukukhuluma ngayo lana. Yeah, ngiyabonga abantwana benkosi.